nenhlawulo ke yamatshe lawa sethempelini. Niyakwazi ukuthi kuyicala ukweqa amatshe amhlophe ethempelini. Icala ngishingana akakhethanga nje wathi ngishingana. Ifanele ingane ibhasojwe yini wena mzali. Uthi ke umthetho uma usuweqile lamatshe usunecala sekufanele uhlawule ngoba weqe amatshe. Kodwa inhlawulo yakhona ilula. Uma uweqe ngoba ubungazi kwenzeka iphutha waweqa wathatha uthi yabona ngesikhathi abantu bethi hawu weqa amatshe. Kufanele uphinde weqe ubuyele ngapha. Uma ubuweqa ungaphakathi phinde weqe bese uyophuma ngesango. Uthi ke iyona inhlawulo ke leyo. Yeah, wena ngoba ubungazi akaphinde yathi ngishingane uma iweqile cha ibuyisele emumva yeqa la hamba ke sesiyohlangana ngale iyophuma ngesango. Iyona inhlawulo ke yokweqa amatshe amhlophe lawo siyaziyo. Hayi mosuweqile suweqile. Cha uthi umthetho ubuyela phinde weqe manje ngoba ukhombisa ukuthi wenza iphutha ubungazi ke buyela bese uyophuma ngesango. Kuya ngoba baba mhlambe kusiminyaminya umpintsha mhlambe uyophuma ngesango bese leya ngakubona manje. Bese uzuyaweqa. Ngoba uzothi phela uyafika. Weqe. Akukho kunye. Angithi ke awenzanga ngamabomu. Kufanele wena nasi isipitsha start ukuthi uthi wena usungawazi wabona ukuthi hawu angijombe ngoba ngizokuwa phansi. Wajomba hamba ubuye. Ngena eqe usungena ngaphakathi ngoba kwenzeka iphutha. Ususoze uyophuma ngesango. Sazi kanjalo thina. Hayi uma wenza ngamabomu phela hawo. Ayikho inhlawulo. Kushiwe entweni ebeyiphutha. Nawe futhi wabona ukuthi ekugwadi iphutha. Uma njengomuntu nje obengazi ngisho ngakhona. Kwashiwo njalo. Lo ngakhona wenzeka nje weqa nini enikholwayo nini kufanele nimtsheleke manje. Hawu amatshe aweqiwa. Thana ke yenza nje phinde weqa ungene ngaphandle bese uyophuma lapha esangweni. Uyabona ke uma siza la etshwaleni. Cha angifuni ukukhuluma mina okuningi ngotshwala. Kodwa nje umthetho uthi nje uma usuyinazalethe abugayi utshwala ekhaya. Ukuthi buyagaywa siyabugaya kodwa umthetho wona uthini wake washona uShembe wathi obugaya ngaze ngizwe ngisho kobaba esibaficile abadala njengoba ngikhuluma ngabaphathi angaze mina ngizwe kuthiwa kulungile obugaya utshwala. Ake ngize la ke into engiyibone yenziwa ubaba utshwala bekuthi uma kuzosinelwa noma indodana izoshadelwa bese bethi ngoba ke lapha njengoba kuzomshado nje anabakhwe abakholwa bese bekhuluma nomakhelwana bagayele utshwala obuzophuzelwa ngaphandle lapha esihlahleni ngaphandle ungangeni ekhaya. Kodwa thina buyangena. Hey uzima madoda ungezwe umuntu ekhulu. Hayi asazi insizwa zika uNkulunkulu khona ezintweni zonke into ebalulekile kuleli banda umthetho. Yasho njalo nenkosi la ngathi ungakwenza konke kuhle zonke izinto kakhulu yathi kodwa uma ungawuqaphelanga umthetho kuyoba yizo kwenza. Ithi ke la engiyithanda khona ithi akekho umuntu ongayenza yonke lemithetho ngoba imithetho kaNkulunkulu yesini. Ithi kodwa muhle umuntu ozama.
izithi ngalelo langa ithi isono sakho. Ungabovami ukuthi isono sakho saziwa abantu, usikhombisa abantu. Ithi obozama ukucasha, ithi ngoba kuyicala wena nje ubuyiNazaretha nje ubona umuntu ongakholwa wenza isono ngoba yena uthi noShembe ngathi uyakwenza ukuthi. Ithi nala emaNazaretheni kukhona abantu abakubuka bekwethemba. Uma ke wabona wena usephutheni uzothi hawu ngathi nosibani benza ukuthi nami bese ngene uthi sekuyicala elibhalwa kuwe uNkulunkulu. Ithi akulungile ukwenza into engalungile kodwa kungcono isono sakho saziwe wena noNkulunkulu. Yathi ngoba uma usuwenza usuwaziwa ukuthi unjena sekuyicala elinye lelo uNkulunkulu kuba uzothiya abantu abangakholwa bangabisambona uNkulunkulu, uzohlula abantu abakholwayo abala onabo la besebenza izinto ababona wona bebekwethemba. La kuleli banda ithatha intombi esigane omunye umuntu njengoba nencwadi iso. Abadala abaphatha abadala basixoxela ukuthi ukhona enye insizwa ngithi kodwa ngalanga koMbumbulu eyathatha ingodosi yomunye umuntu kodwa ngisamkhumbula okuyena ongoyengodosi ngikhumbula lo kwaMngomezo kuSikuBhombela kuthiwa wayibiza uBhombela wathi uyabona wena uthatha ingodosi yomuntu kuthiwa uthatha ingodosi yomuntu ithatha uyibuyisele kuye. Uma ungakwenzanga lokho singeke sibonane la emhlabeni nakwelizayo ngeke sibonane nawe ngoba wenza leli banda kube libe nokuxokozela. Kubhaliwe ayithatha umuntu ingodosi esigane omunye umuntu ziningi ithathenye bathi kabazi ukuthi wayizoyibuyisela noma wayibuyisela noma kwagcina kwenzekeni kodwa nje wamlanda ukuthi ngeke sibonane la nakwelizayo. Intsha ke ifanele ikwazi ukuthi ingayithathi intombi yomuntu kuleli banda kuyicala elikhulu kabi ngoba isigane omunye umuntu uthi uNkulunkulu esimkhonzayo khethenye nawe nokuyenzakalisa nje kakufuneki kuyicala elibi umuntu ayalobola ngathi wena usuyenzakalisile ingodosi yakhe uNkulunkulu esimkhonza akakuvuma.